Fritz. Hey, angisabuzi sisi wami, mhlawumbe yini ekusabisa kakhulu phakathi kommese? Usabani, ummese noma isibhamu? Angisabi isibhamu. Usaba isibhamu. Oh, kusho ukuthi angisebenzisa ummese. Ngoba ngiyaye ngithande ukuthi umuntu uma ngabe sikhulumisana naye kube ukuthi siyavumelana. Ungabe usu-traumatizeka kakhulu manje, ususala une-trauma. Ngizosizakala kanjani kusasa sekufanele uhambe ama-therapy? Kanti uma ngabe ngazi ukuthi ngiphethe into ongayisabi kakhulu, uyabona? Isibhamu. Kungcono. Isibhamu. Isibhamu isona esingcono. Esingcono isibhamu. Ngiwubeke ummese. Ubeke. Awukhululeka. Wasekhaya wena. Manje usuphatheke Manje, kabi. why uphethe ummese nesibhamu? Ngithi ngenzela khona lokho ukuthi ube ne-freedom of choice. Yabona? Urobheke ngendlela nawe ozothi uma uhamba uhambe uthi akufani. Uphetheni lapho? Ngiphethe lutho. Hayi. Uyayibona nje inyanga nawe nesimo semnotho nje, amaphosa Letha something. kushubile. Injani, ikhona imoto? Imoto kusanzima, ngisazama ukuyikhokhela. Oh, iyeke indaba yemoto ngoba ngizothi ngiyayithatha nayo. So usukhokha ama-access manje, insurance, so it's fine. Abanye futhi bayanqaba nokunqaba. Ngcono kube imali mhlawumbe. Ngcono bengicabangela. Zama yona imali. Imali manje yokugibela. Hayi, khululeka, soyihlukanisa. Malini uma ugibela? No, ngizofaka upetrol angithi. Kumele ngifake upetrol emotweni. 2 3 4 4 20. Uhamba ngenhlobani, 1.2 bani? Yeah, 1.5. 1.5. Right, 200. Uyabona upetrol unyukile nje no-diesel bakithi. Cela ukuthi ngikunike mhlampe mina. No, kulungile. Kuthatha wena u-220, uyabona? At least mina ngiyawuthanda u-200 ohlangene. At least kube khona osala nakho. Uzoba right? Uzoba right? Ngingakushiyi nomkhuleko. Nansi ingane yakho baba isirobhekile lapha ngephutha. Iba nayo, umuphi strength. Azi ukuthi iy'nsuku ayifani inkosi. Kodwa wena umi ngunaphakade, and kungaba nesifundo angasifunda from this whole experience if her mind is open to it. Hamba naye ke Nkosi, uthi wena ezwini lakho uma ngabe samukela okuhle kuwe, kungani singakamukeli nalokho okubi? So engathi nalo mzuzu lona engakwazi umntwana wakho ukuthi awamukele. Haleluya. Ayikho Amen. Awukho umkhuleko ofuna ukucela? Hayi, ngiyabonga. Ungirobhe kahle. And we will never settle for